Maqondo Vandlazi Nzimande sengikhona endaweni esigameka. Hayi ngizwile kama word of the day. Bafethu onkanyisa. Ungishaya ngiyasekuqaleni ishintshe kugcineni. Hayi isincadi lesi. No bafethu sendaweni esigameka nje bese shilo sobabona abantu sobabona umndeni wakaMadlala uyanda bafethu ayishilo kuMadlala last time ngidlalela ivideo athi kulonyaka ngalesikhathi khona isigameka azosenza. Ngithi ke same time same place next year ngiyampinda silana futhi ngizocela ukuthi next year ingabi surprise ngoba sengishilo. Ngiyampinda so ngicela beniqala ni contributor sizocela ukuthi futhi libe Cape Town elandelayo. Enkulu bafethu gender reveal sobona ukuthi ubani ozayo. Danko. Sanibonani igama lami Nkanyiswa kaMiya Mr Fana Jobe aka Sikukaningi. Word of the day mfethu siza namhlanje ithi ungayeki ekukholelweni kulento okholela kuyona. Make sure ukuthi lento efisayo empilweni mfethu uyayithola ngelinye ilanga noma ngingathatha isikhathi singakanani. Alifi iphupho lomnikazi esaphila. Danko. Hayi. Bafethu qalela umcimbi abantu bayatheleka amaphola angena ngawani khona ngisho iCorolla khona yonke into khona nexhunywa ngogesi hayi kuba bafethu nangu nobhuti wasegoli bafethu hayi khona ngane yami imoto ngilishilo iPorsche phela silibone ekuqala lona lingena cha phela seke xa musukungibalele imoto futhi umntana uzizwe njani hayi ngiyajabula kakhulu yazi ukuthi ngithi ngizokuncoma nje siyabonga futhi ngoba awuthi wona la ngaphakathi yebo futhi umntana ngithi ngizoncoma ukuthi umsebenzi wakho muhle umntana ngubonile ke mina personally sure ngithi mina keep it up and also umsebenzi wakho awuhambe ungabi la kwi-province secretary sicala umhlaba wonke naso futhi umntana so you must move keep moving Sin Captures is making moves. Sin Captures as making moves. Right, let's hear from the bride. I mean the bridegroom. Ngifuna mina ushaye nge-word of the day. Yona into esicelela amazi nje obuhlakani ongawanika intsha napha abanye bayashutha lana. Awusimotivate nje ama minutes ambalwa. Ayikho into engena stop. Stop is where uhlala phansi ucabanga uNkulunkulu wadala umhlaba for 7 days or for 6 days ngolwesi-7 usuku wacabanga. Have your me time, have your meeting with yourself. That's the word of the day. Ubuka ukuthi ngilapha la ngikhona ngifuna ukuyaphi. Reflect ekutheni lento kusukela la ngikhula ngithi ikuphi sengiachivile ikuphi okurong engikwenzile ikuphi efanele ngikwenze right but have a meeting with yourself, reflect, self reflection. That's my word of the day. Futhi umntana sibonga ngokuphuza nathanda kodwa bhuti let's go. Abafethi ikhekhe li-right siyabona ideki sisothe hayibo leyo ndoda uyakhuluma lapha bengane uneceleni ngisho nje ngokukhulu kuba nesiqiniselo sokuthi njoba vede nombala kube imbala edark cela kube indodana nina-ke njengabaphathi bamafayila nithini cha phela imbala eqonqile lena ngithi ngaphosi. This is the new dark. White is the new dark, guys. Sithi ubaba wengane akahlale phansi relax alindele ukuthi isipho sakhe namhlanje thina somazisa sithi sithini ngoba thina esaziyo Nkosi yami ukuthi kuphethweni somtshengisa ukuthi siphetheni. Ubani ozoqhumisa ibheloni? Yours truly. Futhi usuyakwazi ukufaka ngaphansi ebhelondeni? Ngiyakwazi. Ngasithi fahla phela siyo-Sin Captain Company man. Fahla. Fetha bona abantu senza
Hamfethu kancane ngasixoxa. Guys, lalelani izwani ngami ngifuna le ihlale kuthina sisodwa ne ningalinge niphahluke ngemtshela baba ingane. Ingane uzoba umntwana oyisibusiso. Siyabonga. Ngiu-desire inkampani emele ngikhathazekile. Asiyazi baba. Abayazi. Nathi silindele intuthu. Kade faka ebhelundini. Wazi umuntu oyi-1. Kodwa ufahlaka siphethe kahle. Into engiyithanda kakhulu kulo mcimbi abantu bakhona bayibambile iteam shuthi umatric ukhona nikona sekujabulelana. So I matric kuphela. So everyone who's here une postgrad. So lo une postgrad in twin management. Unamawele so wayifundela indabawele hayi uswavula wamisa indabamele wafunda lo neurologist lena Uthanda lo msebenzi. lo ya logo ke ingathi ilokuzana icobra Ingwe. izebra elahleke lo mlayini usubalekela zebra Nawe uyizebra ngephathi yawethu. Hayi ngikhathazekile bafethu. Abona nje i-feedback yamanje abafika nezibuko. ayigethi usengixanxaza kanje mntaka usejika Bakhala uphelelana uthi hayi ngendlela esujika ngayo. Yazi uphelelani mfethu, yazi bafethu uphelelani yini inkinga yakhe. Kuwukuthi nje unomona uphelelani. Angazi lo muntu ushadelwe usamethisile manje. Yabona sisikame wena nje. Udokotela Udokotela angimazi ukhalisa. ushayelana itshitsho nomajola uthi udokotela ubafa. awuqinisile Sanibona mama Nkabinde. Sesikhona. Sibonga ukubamba iteam nje. Nansi indaba enkulu yenzeka. Indawo wayishilo kodwa phela Veda wathi kulonyaka ngalesikhathi. Siyophinda sihlangane. Manje uthini njengoba kukanjena? Ngabe kuzohamba ngalendlela akafisa ngayo. Sonke sisovalweni kodwa ke sithi uNkulunkulu yena owaziyo yabo yena ohlelayo. So mebahlele lokho kufanele bamukele lokho. Makuyiloko avale ngentombi nje avale ngentombi nenkomo ezobaningi. athole nje inkomo zakhe kube mnandi kube nje ya. Phela manje usumama sakushuthela umshado wakhe kwakonakele kwathiwa kanje lapha. Thiwa manzi Manje ngifuna usishaya nge-word of the day eqhamuka kwenu utshele bonke abantu abasha abaningi sonke siyabhekana nenkinga emhlabeni kodwa akabaphi ithemba nje abantu abasha batshele ukuthi hayi kuyahlaleka emshadweni ukuthi nje usuke uzitholele nje ingane yakhe encane kodwa edelelayo econtrolling kumele nje uvele uyithobele ingane yakho uyinakekele uyenze yonke lento efuna uyenze uyilalele ukuze zonke izinto zihambe kahle. Afethu ngicontrol umuntu mina kodwa ngithi athatheni lamazi abaleki. Siyabonga mfethu. Ithi nansi inkulumo iqinisa kuqhamuka kubaba wengane. Hayi uyena Nkosi yami umfana. Nansi inkulumo uthi Hayi kuba ka boy siyavuma. Uboyzana. Asazi-ke mase kuqhuma okunye bafethu kodwa sebesikhona thina ngoba siqashela ukushutha. Siyoshutha bafethu usho njalo kumadlala uthi hayi ufuna insizwa manje ingane esithathu. Washo uthi ngalonyaka ngalesikhathi uyoyenza lento ishayile.
So futhi sin capture. Hey mfethu konakele. Yeah, Hayi futhi sesifikile siyawuthatha umhlaba ayingeke mfethu ngifuna ukukhulume nabantu sakubona uphusha mfethu sihlanganise izinto sihlangene nangomcimbi omnandi kaMadlala wayishilo kodwa mfethu athi uzoyenza lento. Hayi indoda Madlala. Ngifuna uqala udedele nje. Sigcina futhi ukuhlangana sasihlanganiswa yena kuMadlala. Unakho Indoda, ukuhlanganisa. 12. Hawu 12. No mina ngifuna nje udedele word of the day. Ubathi nje qa kancane abantu abasha ubatshele nje. Ungeke uqalile manje konakele. One thing efika emqondweni ukuthi abantu bakushitha ngendlela obathitha ngayo. Konke okureceive lokho okukhiphayo. Bakhona yes abantu ababi, bakhona abantu abangalungile, kodwa abantu will always reciprocate kulokho banikeza kona. Kodwa mhlonishwa masishayo reciprocate. Hayi uhambe. Yona gabele khulile singise kula. Nigalama mfethu so lokho okwenza kwabanye nabantu bazokwenza kuwena so enza sure ukuthi wenza izinto ezinhle khona nawe uzokwehlela ezinhle Kabendi wendoda mfethu sabonga sengicapture one time saqhubeka ezonakele lo suku la namhlanje kambe kubiza ngani le yaga King Edward indoda se King Edward ngathi ngiyahamba ngelilanga ethi ngegoli ngaphapha King Edward ethi akhumbula lo langa ngakhumbula sayitsinda bhala sasibuke khona hey ekseni yansaza sayikhaya ay ngavuka kini sizonjani usemcimbini amadlana namhlanje 100 jabule mfethu usuke kude le uzobheka leli xoko ukuthi lenza kanjani yasebenza kodwa le ndoda ebusuku mphathi wami yasebenza ebusuku kumele ngimhonore siyabonga mfethu hayi bafethu konakele niyazibonela ke bafethu kuhambe kukhona ngishitheka ayikho into enizazobona ezinye insizwa la khona enye adingi shakhasi nongizonivezelayo cela ukuze ukuthi umama uzizwa kanjani Esikhathini samanje ngijabule kakhulu. I can't wait ukuthi ngibone igender yengane. mama kanti nawe uzorevealelwa nawe i-reveal nakwena I-reveal nakumina. hayi bafethu asambeni sobonana hayi bafethu kwavele kwafika i-internet umnikazi wale ipage lami bafethu angiyazi ke into nje uthi ibizwa ngani idlis kid ubambile iteam into yakho Malele kuyashisa namhlanje Hamba kahle bhuti. Pauline asibuze sibona ngomswenko malume sicela isishaka amazi usigqugquze lo sukwini Moya indoda ubonakala kanje khawenza ibhola esiswini sibona awu malume icotshozwe nangemuva kodwa malume konakele manje konakele bafethu niyabona nana ngifuna ukukhuluma into ngumama uthe lana sezoshanda kwenzakalani manje mama Kabende mhlawumbe ngasilandisa kabantu siyomkhandlu Njengamanje sizoreveala igender yengane. Go Ashintshe technology ingane seniyibona ingakafiki sekuzo mase kube ngisho umaka yazi. Yes, igender reveal ezayo yethu. wona phela niyazicommit manisho njalo Yeah, siyazicommit. niyazinikela bafethu Ngesikhathi ngonyaka ozayo. ngiqala ukwezwa lamazi bafethu ngoba ngiphethe yonke into ngiyisini capture email nginama video madlalesho mama wathi umadlala ngalesikhathi Same place next year ngiyampinda silana futhi ngizocela ukuthi washo kulanya kodwa Hayi wadlula unyaka. Wadlula omunye unyaka. manje ngikuphatha kabi lento sekudlula iminyaka eminingi Kodwa ngithi nomo ngekuphinde. sesithemba ubulili obuzovela kona kuzodisa Hayi noma ngathiwa yini, noma ngathiwa ibuphi. Noma ngathiwa ibuphi ubulili. awusana sikhathi Angithena sikhathi. awubuyelele Paul Simi nomo. bafethu asazi we are about to know the gender. Mr. Madlala is looking down. He's not feeling okay. Let's see what's gonna happen. Is it a boy? Is it a girl? What's happening? Oh, it's a girl again! Way, Madlala! It's a girl again. It's a girl again. He's saying ingani. biza Njani? ukwanda kwenkomo ekhaya Ingane. ingane ingane ukusalayo lezi enginazo ke People, you know what's going on, my friends.
First and foremost, thank you for watching this video till this time. Make sure that you do subscribe on our YouTube channel. It's Sin Captures Production. We're here to take over the world of South Africa yet, PMP yet, KZN yet, Kongo yet, and to Coach Mto, one of the most amazing upcoming photographers in PMP. When's that cool? Look at that, mami, what's happening? Gyabona kuyashisa kwenzakalani mfethu? Engezwakala. Angivele. We are here at Pelham. We were having gender reveal. No, sorry. They call it gender reveal now. Gender reveal. Baby shower le. Yini baby shower ngesiZulu? Angishebeze. Ngizokutshela mase ngazi. Let's carry on. Okay, no. But all in all, thank you guys. Thank you, Sin Capture. You always show up. You are always with us, and nomsebenzi wakho ke lalela. So noma ngakuthiwa mhlawumbe sithi sifuna ukubheka le akwenzeki because we know you do the best. We have people like the sinabo la celebrate umntana wakaMadlala, and also doing a gender reveal for them because it was a surprise for the parents. It was fun. Packed, sidle kamnandi njengibabona nje bonke nje babhukuda kamnandi. They are doing their things exactly. It has been nice, and siyabonga Nkosi yami could just be with us. The present in Entota. Okay, bona ukuthi abantu bakhona, they've been making marks, benza show ukuthi noma dlala nje washada la uMadlamini waswathi egcineni akamenza amabhola amaningi. Thank you. Perfect. It was a beautiful day. Thanks for the support. Make sure that you continue to subscribe on our YouTube channel, Sin Captures Production. Perfect. Kade ngisho ngithi angikho ngedwa. Ngiphethe uPeter. Ngiphethe CEO. Hawema, noma CEO ngekho la kodwa ukhona empilweni yami. Ukhona khona la. Ukhona yonke indawo. Niyazi bafethu akekho umuntu ongekho. Bafethu ngiphethe ngisho coach. Konakele siqeqeshiwe siqondile. Yonke into ehamba ngendlela. Kuyadaza nje banibona omama bayanyakaza. Khona into esesegazini. Ebagcina benyakaza bebhaquza nje babebhaquza abasabhaquza ngoba bebhaquza babhaquziswa ukuthi bafethu happiness. Danko. Yebo ke njengamanje kufika ubhuti segoli uyaqala ukubona isinketho. Lalela thula phela usenze isimo la. Oh senze isimo.